Ngiyambingelela egameni likaNkulunkulu eShongweni Yaphezulu. Ngicabanga ngifuna isihlabelelo 62 esithi Amen Amen. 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 Oh. Amen. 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 Oh. Amen. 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 Oh. Amen. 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 Oh. Amen. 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 Isigaba sesibili. Inhlaba inhlaba umuthi wasenge awuthathi lutho ngokubabakhona nezwi lakho zimakade zweni zabaningi. Inhlaba umuthi wasenge awuthathi lutho ngokubabakhona nezwi lakho zimakade zweni zabaningi. Inhlaba umuthi wasenge awuthathi lutho ngokubabakhona
magade Swini Saba isigaba sesithathu. Amen, amen, oh, amen, amen, oh, amen, amen, oh, amen, amen. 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 Oh. Amen. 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 Amen, amen, oh, oh, amen, amen, oh, amen, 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 amen. Stars up to says 4. Aho iboza iboza muthi wezindaba awuthathi lutho ngokubaba ezwi lakho usimakade ezweni sabami oh iboza muthi wezindaba awuthathi lutho ngokubaba ezwi lakho usimakade ezweni sabami. Ngiyabonga sijabule siphela. Sibonge ngoba uqoba imali ezidayisa.